Sakazolalela uKhozi lamaphiko labaphambili mina Nkosinathi kamshengu kubingelele emlalelo uKhozi FM ngalesikhathi engithemba ukuthi sohlala nawe ukuze kushara phela ngeligamanxa ihora lesibili ntambama kulona ke uKhozi olamaphiko lihamba phambili ku 90.17.4 kanti ke sethi esingasoze zabona sibonga kakhulu phana ke kusibumfu kabuthelezi behleli nawe ekunika sohlelo lomnane kakhulu indumiso ehleli ke nomphathi westage umango umuntu nohambo lwakhe zibentathu ingoma engikunikeza zona nengene ngazo ake ngiqale ngale yokugcina ekade uyizwa isihloko sayo sithi True Meaning of Love ishawara phakathi ke Puff Johnson nakhona ke uKhozi lamaphiko yabona ke masithi ezingasoze zabona le ngoma yaphuma ngonyaka ka1989 kwi-album ethi Late One Night labe ngikhuluma ke ngale ngoma kaDan Segal ethi You Let Me In esingene ngayo kanti ke le ka Puff Johnson ethi True Meaning of Love ekhuluma ngento ebalekile lezo kwenzeka namhlanje kuhlelo esithi singasoze zabona sikudedelela kumculo omnandi kakhulu ogijima negazi ngithemba ukuthi uzawuthokozela lapho ngasekhaya yesonto ke namhlanje insuku zithi mazibe sithupha kuyona ke inyanga le uMarch 2022 ake ngibuyekele le ngoma ethi True Meaning of Love uzakhumbula ukuthi uKhozi olumaphiko beliwe necampaign ngesikhathi senyanga yothando sikhuluma ngendaba yokuthi masithandane mohleli kulolu hlelo namhlanje ungasube senhlanhleni ukuthi uzowinela i-date no Dr. Love ungakwenza njengamanje yenza kanjena ke mawulalele ke uhlelo awusilandele lapha kwinkundla zokuxhumana ufike ubhekeke ngoba khona ngikufakile kakhulukazi lapha ku Facebook nakhona lapha ku Instagram uzophinde ngikufake nalapha ku Twitter nalapha ku Twitter uKhozi FM ukugijima kuzona zonke izinkundla zoKhozi FM ufike ubheke khonza ufike uthole inombolo okuyona okufanele ke WhatsApp kuyo nanokuthi ukuze ukwazi uzibeke ethubeni wenze njani